kahle kahle azikho isithwala esingabulaleki emhlabeni. Kuwukuthi-ke abantu iqiniso vele ngeke balikhulume ngoba phela imfihlo yey'nyanga leyo ukuthi wena mawufuna ukuthi mhlawumbe ufuna i-contract Yes. ngunikeze leyo contract isipoki sakho mhlawumbe sithi 7 years ngoba ey'ningi zeyibakhombe ko-7 years azazi ukuthi yini. Bese emva kwalo 7 years mhlawumbe sekusele noma u-4 months noma u-5 months ukuthi wena uhamba, uyazi wena ukuthi uhamba nini. Wena sewuyabuya-ke mhlawumbe uthi ake sixoxe kahle sibonisane. Hhayi siyaxoxa-ke ngoba phela uzobe uxoka ngemali. Uzobe ungaxoki nje ngomlomo. Hhayi nami ngizame ngendlela engizama ngayo ukuthi hhayi asiyikhiphe le nto le. Siyithathe ngendlela esizoyithatha ngayo siyayibeka sizonikeza abanye noma mhlawumbe kuba khona indlela yokuthi siyilahle ngoba ukulahleka iyalahleka. Uyakhona nje ukuyivala impela i-contract. Even usele no-3 days ukuthi ikunqamule. Hhayi iyavaleka nedwa ukuthi akusinto noma ubani. Akusinto noma ubani-ke le iyavaleka impela i-contract. Ivaleka kanjani? Even umuntu ukubona mase sesikwenza lokho kuwukuthi kunosiko oluningi kakhulu kwi-contract. Ngoba phela i-contract usuke unikezwe ibhoki. Hhayi esisodwa. Unikwe ibhoki, unikezwa imimoya, kuthiwa etshula imimoya yey'nyoka. Okubalwa kuyo kungabalwa inkanyamba, kubalwa uMamlambo. So mawuthi uyokhiphela umuntu i-contract ingakho izinto zisheshe yiqhuma izinto zomuntu we-contract. Ziyashesha impela nje akekho futhi owamzelana naye. Nezinto even imoto ayigibelayo ayikho engaphansi kwe-1,000,000. So isikhathi esiningi-ke iba kanjalo i-3 days bese kuyenzeka izinto and then la ekuyikhipheni-ke kuba umsebenzi akuba usuku olulodwa.